uyangondla, uyangenzela konke sisi. Ngiyacela sikwamukele lokhu ngoba kungenzeka ukuthi shuthi umdali wayedalile vele ukuthi kahle kahle kuyoba umuntu wami. Kahle kahle kukona ukuthi phela ikusasa suke singalazi. Nani nagcina nithola ingane ngendlela enithole ngayo. What if ubambo lwami lolu sisi mina ngizothini? Ngizothina ayikho into engizoyenza sisi. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungsta. Namhlanje vashela udadewethu omncane othi-kena naye unemfihlo afisa ukuyidalula kusisi wakhe omdala. Unjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukeli emakhaya usho uqhamuka kuphi? Ngiyabingelela balaleli beBlack Life TV. Ngizocela ukuthi ngilifihle igama lami. Story sami sisangani noma sengaqala ngichazele. Okay, Isikushisa kakhulu lemfihlo. Kakhulu sisi kumanje ngishawa uvalo kodwa futhi sengiyacabanga sekuyisikhathi ukuthi ngikhiphe manje lemfihlo. Okay. Kahle kahle mina ngokokuzalwa ngisuka le ehlala Nkosi kwaNongoma. KwaNongoma, okay. Sisuka khona nje kahle kahle kukona ukuthi phela ngokukhula sizofuna amatoho ngaseThekwini. Sinosisi wami sagcina sesihlale eMayville. Njengamanje sihlala khona ke eMayville. Bapha abazali? Abazali bethu basishiya sisabancane kakhulu sisi. Oh, so niba uthunje kuphela. Abasekho nje abazali siba uthunje kuphela nakhona esathi sibancane sasuka nje emakhaya decide ukuthi size ngala eThekwini ukuze sizophanda. Sikuze siphile phela uyazi ukuthi imndeni injani. Abazali mase bengasekho akekho umuntu ozolokho eninaka niyintandane abantu abafani yabo nje asitholanga uthando kakhulu emndenini kwaze kwafika ekuthenini nje siyibonele nathi ukuthi senze njani siphante ngale ndlela esiphanta ngayo njengoba kumanje nje sila eMayville siyaphanda. Okay, so usisi omdala noma omncane? Usisi wami omdala. Usisi wakho omdala. Manje uhlaliswa yini ke esihlalweni sobukhosi? Sisi Shuthu sisi wami bayake wathandana nomunye ubhuti. Ongizocela ukuthi sifihle nalegama lakhe. Mayithandana nalomuntu bathandanele for isikhathi eside kakhulu. Ongangokuthi baze bathola ingane bobabili. Ingane? Njengamanje ina 7 years. Ina 7 njengamanje. Yebo. So usisi wami kwahamba isikhathi wangitshela ukuthi hayi izinto ayisahambi kahle phakathi kwabo kwaze kwaphethe ekuthenini ke bahlukana. Bahlukaniswa yini mhlawumbe if you don't mind sharing? Noma ngingeke ngisho kahle kahle ukuthi bahlukaniswa yini kwase kucabana nje njalo. Ngazi ukuthi futhi umfana wayesemshaya usisi wami. Bona nje seyiqala nje imshintshele. Okay. Ubhuti ke kwenzeka ke ngesinye isikhathi nami ngihambela nje edrobheni ngahlangana naye yabo. Ubhuti aqhamuke angibingelele nje ukuthi hawu yabo phela siyazana ukuthi mina ngusisi kamuntu abethandana naye okuma wengane yakhe. Ayisihlangane ngalokho siyajabulelana kanje sithi ukuketch up sixoxa nje kancane. Amasethi awunike inamba yakho solo sixoxela yabona ngamathuba emisebenzi nangani nani ngiyithatha inamba. So ubaba wengane kasisi wakho lo? Yebo uyena sisi. Phela nami ngiyayithatha ngokuthi phela ngiyazi ukuthi ubaba wengane kasisi wami. U-involved enganeni? Njengamanje izinto ayisekho right waqale waba khona empilweni yengane kwahamba isikhathi washintsha yabazi-ke abantu besilisa ukuthi banjani shuthi masebelwa sekugcina sebelwa nangengane mangibheka nje ngoba nje usisi wami nje uthwele kanzima ngifuna uqamba amanga konzima manje uyayiphantela nje yedwa ingane manje ungathi uyondla yedwa. Okay. Kwahamba isikhathi ke siloku sixoxa ke naye ubhuti agcine selokhu nje ngibuza ukuthi ngisithola nini isikhathi sibonani. Ngaqala ngama nami nokuthi hayibo kanjani manje indaba lokho efuna ukubonana nami kanjani. Ngaqala nje ngabona ukuthi hayi kushuthi khona into aseyifuna yabo kodwa ngabuye ngathi hayi ngeke kanjani enengane nosisi wami. Ngagcina nami sengithi hayi
ngayinika isibindi sokuthi hayi sizoloku sikhuluma ngendaba zemisebenzi kanjalo kanjalo ngoba khona la efuna ukungizamela khona kahle kahle ngoba mina ngagcina ngiphelelwa itoho. Okay. Ayi masilo sihlangana mina nasikhuluma ngayo indaba yomsebenzi. Kwagcina kuukuthi uthi asambeni sendaweni zokuphuza ebusuku. Ayi ngibone nami ukuthi ngibhorekile vele nosisi wami engekho ke. Ayi ngihambe sisi wami ubuya sebenzeke ke ebusuku ngene shift. Ayi ngihambe ke nami bothi ngibhorekele vele nginane stress sokuthi angisasebenzi kuningi nje sisi. Ayi ngihambe ke sihambe siyophuza ke nabangani bakhe nami ngi-invite abangani bami. Uhlangano edrobheni endaweni thizeni yokuphuza siphuze until late. Ayi mase sihamba sesendlini angikhumbuli futhi angikhumbuli nokuthi ngafika kanjani. Kodwa nje ngathi mangivuka ekseni ngiphaphama hayibo ngihleli naye eroomini. Mangithi hayibo kanjani uvumele kanjani nje kanje. Wathi nje ubhuti abanikhululeka hayi angikwenzanga lutho kodwa mina nawe soxoxa indaba yethu kumele siyilungise. Ngithi indaba yethu senendaba manje. Silungisa ngibuza ayi amase ngigcina nami ngithamba ke lokho engincenga ukuthi no relax soxoxa. Ayi kucaca ukuthi ngimnike ke ithuba lokuthi ayikhulume naye lento elokho eyivalele ngaphakathi ngoba ekhombisa ukuthi nje hayi kukhona nje lokho afisa ngenhliziyo yakhe ukuthi akikhiphe. Hey wagcina sise engitshela ke iqiniso lokuthi uyafisa ukuthi mina naye sakhe ubudlelwane bezothando. Ayibo. Okay. The same person owayishaya usisi wakho, the same person ongekho involved enganeni. Yebo sisi. Okay. Ibe buhlungu inhliziyo yami ngiqale ngikhuluma ukuthi ungayenza kanjani into ebhlungu kanje kusisi wami wazi ukuthi siyazwana mina naye kanje. Ayi kucaca ukuthi hey inhliziyo sisi. Masuthi inhliziyo sisho wanqoba ka wena. Yo ngathi khona into angenza yona ngazi sisi kodwa nje angazi kodwa nje uthando ongagcina nginalo lavutha even manje seneminyaka ngiyamthanda kakhulu sekuphele unencaso unyaka usuphelile and umfihlelo usisi wakho ngimfihlelile ngalendlela ukuthi nje like ke ucophelela kangako angibuzi nokubuza futhi ukuthi kwenzakalani phakathi kwabo because phela angifuni ukuthi azabone yabo angazi sisi ukuthi inhliziyo manje nama yikho into engayenza ngiyamthanda. Okay so imfihlo ukuthi usuthandana nobaba wengane kasisi wakho. Siyathandana futhi lokho kwangempela ongangokuthi ke into yethu manje usefuna ukuyithatha ayibeke kwelinye izinga. Angitshele something wena uhluke ngani kusisi wakho? Because ke na izinto ezishilo ukuthi wayimshaya akakho involved enganeni wena uhluke ngani? Sisi angeke ngisho ukuthi yini lengake ehlukile ayibonile kumina kodwa uthando nempatho engithola kuyena uyanganelisa ngayo yonke indlela lo muntu uyangisiza njengoba ngingasebenzi nje yena ugcina sethola umsebenzi oright ke ehluka nosisi wami esawumuntu osayiphantela nje kodwa njengamanje ke umi kahle izinto nje zamhambela kahle uyangenzela uyangisiza kakhulu ngaze ngabona nami uthi hawu lo muntu ngoba phela mina ngagcina sengiyeka ngisho nasesikoleni ngoba imali singenayo imali imancane ke ngoba uthi ke nezinto seyihamba kahle ke ingane useyinakekela yini? Angikhulumi nale nosisi wami leyo nto sisi ngoba ngiyasaba yena kuthini lothi mangimbuza mhlawumbe agcine eseyilandelela lento afuna ukuthola ukuthi indaba ngikhulume ngayo ngoba yena kuthini ke ugayi ukuthi kena ingane pheza at the end of the day wena umamncane ngithi umamncane wengane which means uyena umama wengane kunjalo so manje ke mawuhleli naye izinto sezi right useyasebenza ingane angiboni ukuthi ukhona empilweni engane ngoba usisi wami uyasokola ongangokuthi nami ngigcina sengimsiza usisi wami ngemali kababa wengane yakhe yebo nami sisi ufila kanjani mawenza lokho hayi ukuthi ngiyakujaja anything like I'm trying to understand umuntu ohlele ekhaya ezibuza ukuthi usisi wakho kahle sisi nami ngisuke senginonembeza okukhuluma iqiniso ngisuke senginonembeza nami ngigcine sengibona ukuthi ingane yasiswama sisokola kanje ngikhona mina ngiyithola imali hayi ngigcine sengibona ukuthi angifaka isandla nami
ngimnikeze usisi imali, ingane mayidinga ingubo, ngiyithenge ingubo. Ngiyayisiza nje ngayo yonke indlela. Akakubuza udadewenu ukuthi nasesikoleni. iphuma le mali. Hayi ngiyamtshela ukuthi ngikhona umuntu onginaye. It's just Kodwa that akazi ukuthi akazi ukuthi ubani. u-baby daddy. Kodwa ngiyaxoxa ngaye, kodwa angimtsheli ukuthi ubani, yabo iqiniso. Angimtsheli. Ngisho igama elisukela ekhanda lami yabo, engalitshela nje ukuthi hayi mangikhuluma ngomuntu wami ngizothi ubani. Ilona gama nalo. Eh. Okay ke, tell me something uthe usefuna ukuza nasekhaya. Yebo sisi, abona nje njoba sekuyile ikhathi zonyaka, usethi ufisa ukuthi maqala unyaka nje, unyaka ozayo aveli azongilobola enze zonke lezo imfanelo lezo. Ingane wayihlawula? Wakhipha khona lokho akwenza, ngikhumbuli nami ukuthi ngangisamncane-ke kodwa khona nje into ayenza ukuvuma ukuthi ingane yakhe. Kodwa ukuthi baqhubeke nje nokunye hayi, futhi ngathi uyakweleta akaqedanga. Usisi wakho-ke yena-ke uwumuntu onjani usuzomtshela lesi story? Uwumuntu onjani? Umuntu ophansi kakhulu. Uphansi nje uyayithulela, ongangokuthi nje ngoba esemshiya lo muntu lo akalwanga ngalo ndlela, wakhombisa ukuthi wavane nje wamkela, wamncenga kancane, kwacaca ukuthi uyamhlula ngamagama, washiya kanjalo. Okay, nginombuzo-ke la. Yebo. In every household ama-siblings ayakhuluma. Yes. As much as ikhona izinto esibuye singakhulumi ngazo, but siyaba vulnerable with each other. Yebo. Usuke wahlala phansi naye wambuza ukuthi how u-baby dad wakho usamthanda yini? Ngoba ngenzeka ukuthi bahlukaniswa izimo. Yeah. So usuke ukwenza lokho wambuza ukuthi usamthanda yini? Ngiseke ngambuza. Wathini? Kodwa ekuhambeni kwesikhathi ngigcine ngasakhulumi at all ngaye. Ngoba ngisaba ukuthi impendulo ukuthi akhathi umbuzo. Yena uyamthanda. Uyamthanda? Uyamthanda. Kodwa ngicathi usamkelile. Ukugcina kwakhe ukukhuluma nami, wayesamthanda. Futhi kwakunzima ukuthi amkele. When was this ugcina kwakhe manje ukukhuluma naye? ngiyacabanga ukuthi hayi usamkelile manje. Angithi uthe senithanda nonyaka? Yebo. Ugcina kwakhe ukukhuluma nawe ugcine nikhuluma naye? Ngicabanga ukuthi sasanda kuqala naye ubhuti. Sasesicommunicate yabo. Into ethayi ngokuba serious njengamanje, sasicommunicate. Asimthinta udadewenu. Chances are usamthanda. And which means it's going to be a very difficult roller coaster. And uthe uyena kuphela umuntu osesele emndenini wakho. Yebo. So are you ready to lose family? Ngizothini sisho ukuthi phela umndeni ongiyoba nawo uwona lo ngizowakha nomuntu wakhe. Phela awusabuthi uzokushaya yena? Ngoba phela wakwazi ukushaya usisi wakho. Angazi sisi, kodwa-ke ikusasa vele suke singalazi. Kodwa mina ngi-willing ukuthatha le risk ngoba ngimthanda. Futhi ngingikwazi ukucontrol inhliziyo yami, ngabe ngihlukumeza mina uqobo lwami. Mase ngena inhliziyo babukele emakhaya, ayisekho into esizoyenza. Asimthinta udadewabo simuzeni uthini ngalolu daba. Simthinte udadewenu. Ngathi uzoyibamba yini? Usekhaya noma usemsebenzini? Ngekhaya. So umshiye ekhaya weza la. Hello? Hi sis, unjani? Hello? Hello sis, unjani? Hello? Hello? Hi sis, unjani? Hello, ukhuluma noLungstar la kwa Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Ngisacela ungiyele endaweni la ingena umsindo bandla. Hello? Hi, uyangizwa? Ngathi usemsindweni nathi ngimtshaya again. Yeah, and kunomsindo la khona. Hello? Hi sis, unjani? Ngiyaphila, wena unjani? Ngiyaphila, sengiyakuzwa-ke. Ukhuluma noLungstar la kwa Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yebo, singakwazi. Okay, la e-studio kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo, ngihle nodadewenu omncane.
Uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Okay, ngicela ungibambele. Ungibambela nje. Unjani sisi wami? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami. Ngizocela ukuthi ngifihle igama lami nelakho. Nawe ngicela ukuthi unganimention igama lami njengamanje because sikwi Black Life TV la sikhona. Sisi wami kunodaba engifisa ukuthi ngidlulise obese kuyimfihlo ebese ngihleli naye isikhathi eside impela ngaphakathi kumina and iyangihlupha lento le. Sengize ngadecide ukuthi no namhlanje ake ngicela usizo kwi Black Life TV ngoba ngiye ngibone isiza abantu. Uyazi ke nawe sisihlezi sibuka sisi. Angithi uyayibo Black Life TV. Ngizwe ngaleyo nto. So la sisi konje ake ngihlala udabeni. Ubaba umntanakho ngizocela ukuthi ngilifihle nalo igama lakhe. Yabo, ngizothi ubaba umntanakho. Yezwa sisi. Ngiyakuzwa ngikulalela. Bengifisa ukuthi ngikutshela iqiniso lokuthi mina naye sike ebudlelwaneni bezothando naye. Ngithandana nobaba omntanakho. Njengamanje into eyenzakalayo sisi iyangihlupha lento ngoba sesithathe into yethu sayibeka kwelinye izinga ngoba useyimisele ngokuthi eze ekhaya azongikhokhela. Njengamanje ufuna ukuthi enze izinto between mina naye zibe official. Ulokho sisebengithi ngifuna ukudlulisela kona. Ngiyazi ukuthi sihlala ndawonye kodwa bengekho lula ukuthi ngikhulume nawe udaba olubucayi kanje njengoba ngize ngacela iBlack Life ukuthi ikufonele ngidlulise lolu daba efonini ngoba ngazi ukuthi mangigeduze kwakho uzothatha kanjani lolu daba futhi. Hayibo. Sonke lesi sikhathi mina ngihlala nawe ungitshela into efana naleyo sengizwa manje ngoba usukhuluma nami ko Black Life lapha. Cha sisi ukuthi ubaba wengane yami leyo nabantu bazothini kwamina ngizophatheka kanjani awucabange kahle lento ucabange kahle leyo nto leyo uyazi ukuthi ngihlala nawe endlini imina ngikhokhe rent ngichisisa kwengane kodwa wena unesibindi esingako ukuthi ungathi ushado ufuna ukushada ubaba wengane yami ibe uyazi ukuthi mina sesisele sobabili emndenini masulahla mina futhi mina ngizosala noma angikulahli sisi wami angikulahli kodwa into yethu ithathe isikhathi eside kakhulu yenzeka kade vele kwenzeka yabo kwangangokuthi nami sisi akulula ukuthi ngimshiye akukho lula futhi akumina engishada yena uyena ofuna ukushada mina. Ngiyacela siswami ukuthi kodwa lo daba silungise kahle sokuxoxa kahle sesibonana kuukuthi nje bengifisa ukuthi ngikutshele lo mfihlo ngizwe ukuthi uzolithatha kanjani ngingekho eduze kwakho hayi ngoba futhi ngingakuhloniphi hayi ngoba kunjani sisi kodwa ngiyacela ukuthi wamukele ukuthi njengamanje nginaye isibindi esingaka usithathapi sokuthi ungathandana nobaba wengane nami wazi kahle uthi vele nakhona nje bengishilo bengisamthanda ngiyaxolisa sisi ngokubuka kanjani ngiyaxolisa sisi njengokusisi wami njalo kanjena nje ngiyaxolisa sisi wami kodwa inhliziyo ayiphakele uyazi sisi nama yikho enye into engayenza njengamanje uthando lwami ngaye luningi kakhulu kanti futhi naye ngiyabona ukuthi uyangithanda futhi yonke le mali le ngihlezi ngikunikeza yona ngithi isuka kwi boyfriend yami engithandana naye kusuke kuyena ubaba umntanakho ngoba ngize ngikwazi nokuthi ngisize ingane yakho mangabe idinga something ngisuke imali ngiyithathe kuyena ngoba uyena ongondlayo njengoba nje amatoho uyazi ngakumeni ukuthi kukanjani njengamanje uyena kahle kahle ugcine esethola umsebenzi ongcono yabona so njengamanje uyangondla uyangenzela konke sisi ngiyacela sikwamukele lokhu ngoba kungenzeka ukuthi shuthi umdali wayedalile vele ukuthi kahle kahle kuyoba umuntu wami kahle kahle kukona ukuthi phela ikusasa suke singalazi
nani nagcina nithola ingane ngendlela enithole ngayo. What if ubambo lwami lolu sisi mina ngizothini? Ngizothini? Ayikho into engizoyenza sisi. Ngicela ukuthi wamukele lolu daba uthathe njengoba lunjalo. Ayikho into esingayenza, siyathandana kakhulu futhi sisi. Futhi yona sonke lesi sikhathi njengoba ubona bakwenzani nabengayothi ingane. Futhi ilesi sizathu sokuthi bethebele sibona wena. No. Nina nahlukana singakokhulumi ngale ndaba, mina naye nahlukana kudala kabi. Into eyenzeke recently ukuthi kodwa phela ngicabanga ukuthi usuyaphela unyaka manje sithandana. Akunanto leyo. Sonke lesi sikhathi ngihleli manje ngishelo sithi ngibuleka kuphela. Sisi njengoba ngikhuluma nalolu daba hayi ngoba ngikuthatha kancane noma kunjani, kodwa uyazi ukuthi empilweni yami yonke uwena kuphela umuntu osengisele naye. So manje nezibusiso futhi ngizoyithola mase ngiyoshada, ngizoyithola kuwena njengosisi wami omdala. Ngiyacela sisi ukuthi sibuye sixoxe kahle lolu daba. Bengithi nje angidlulise lokho ube wazi ukuthi istory sithini. Mase siyabonana silungise kahle ke sesisonke. Mhlawumbe futhi sekodinga ukuthi kube nezihlobo ke noma zingazithandi kodwa phela nje ukuthi bazi ukuthi kwenzakalani. Nanokuthi phela vele le ndaba yami izoba nkulu, izodinga bona abantu abadala yabo. Kodwa ngithe angiqale kuwe. Kanjani ke mase kwenzekala lokho ke senishada ngifile kanjani? Ngiphatheke kahle ngihlale ngijabule. Cha sisi wami, kodwa ngicela wamukele ngoba phela kuyafana ingane yakhe ingane yami nami. So ngicela ukuthi nje wamukele lokho nama yonke into. Ngiyaxolisa sisi, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sisi wami, kodwa ungakhali, masukukhala sisi soyilungisa lento kuzoba right. Ngiyacela. Okay sisi, ngicela ukuthi sixoxe kahle mase ngike endlini ne. Okay. Okay sisi, bye bye, sobonana. Hayi sisi. Uzizwa kanjani ngesicelo sasisi wakho omncane? Angakakholwa kahle hle kodwa sengabe sesendlini ngoba uthutha xazulula kahle leli daba ngoba ngathi ngilizwa kahle ephone. Okay, so but awukwazi ubone mhlambe ukuthi khona into ekhona eshaya amanzi. No, ukuthi akazangitshele phela nami nengqondo yami ibididekile nje. Yabona ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mawucabanga uzobapha isibusiso? Mawucabanga uzobapha isibusiso? Kuzoba nzima. Kodwa mayesakhuluma mhlambe face to face nenhliziyo yami izongixola. Hayi no, siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Okay then, bye bye. Uzizwa kanjani? Yo. Yazi sisi ukukhuluma iqiniso. Ngizizwa ngikhululekile yazi. Noma ngingazi ukuthi mase ngiphambi kwakho uzongithatha kanjani, mhlawumbe uzongithatha ngishaye angenzeni. Ukuthi usisama kayi nomuntu okhulumayo kakhulu. Yabona ingozi umuntu ongakhulumi. Ngiyasaba yabo njengamanje bengithi uzongithethisa ngendlela ukuthi azange ngithuke engenzeni kodwa nje wakhombisa ukuthi akadiniwe kakhulu. Kumanje kodwa ngiyayibuza ukuthi ngizofika ngithini kuyena, ngimbheke kanjani, uzothini, ngeke ngibambe mhlawumbe angishaye. Khona into emnandi oyishilo wathi asazi ukuthi kusasa lisiphatheleni. Kunjalo. So shuthi usuyobona phambili, but the good thing is useyazi and akasekho in the dark, because imagine nina niyazi kodwa yena akazi lutho ukuthi kena what's going on. Iyona into ekade nami ilokhu ngiwarisha sonke lesikhathi ukuthi iqiniso mina ngilikhiphi. Ubhlungu sisi ukuhlala nemfihlo ngaphakathi enhlizweni. Ibidalo ba imfihlo. Ubhlungu yazi kwesinye isikhathi bengiyiqwashe ngisho ebusuku. Ibidalo ba. Ngithi mangibheka ingane yakhe. Ibidalo ba imfihlo. Akusimina. Musukunzima. Ibidalo ba imfihlo.
Sisi mhlawumbe nawe ungangifakazela ukuthi uthando. Angazi lutho. No. Uthando. Nange sengifaka bakithi. Ngempela sisi nami ngangayitsheli ngoba hayi angifuni amama abobaba umntanakhe eqala ukungitshela kwakuthi angimbambe nami ngalezi zami izandla. Engidina ngalendlela. Awubaleka ngani pho? Kanjani? Ngadina ukuthi kanjani uzojola nami kade usisi wami. Kodwa angazi sisi nami nange ngithethelela babukele emakhaya uyazithethelela uthi ubone sekwenzeka shuthi uvesane wawo wavambuka sekwenzekile kodwa asikho lapho sibonga ukuthi njena ukwazi ukuthi atshele usisi wakhe angabi sebumnyameni asithembe ukuthi bazothola iway forward njengoba eshile wathi kena ingane yakhe kusayeyakhe shuthi ingane ke fani isa safe ezandleni zakhe okusho ukuthi manje siyathemba ukuthi izokhula kahle. Babukele emakhaya ukuthi nawo unayo imfihlo yakho please feel free to drop us i-message sikwazi ukuzolwakho udaba so Black Life TV santhanda kakhulu please don't forget to share like and subscribe nguLungstar nibe nosuku oluhle. It's the Black Life TV.